ngithanda ukuthi ngubingelele ngiphinde ke futhi ngikwamukele khona la ku Backspace sengiphinde ngabuya ke funa indaba ke isematheni indaba ke nje ithinta ezediski hlala nami ngikuzele nazo. Namhlanje ngiphethe ke indaba ithinta iOrlando Pirates naye ke lapha ucoach uRulani Mkwena. Before ngiqhubeke ke iOrlando Pirates ke namhlanje imemezeleke lapha ucoach wayo umusha ucoach kade coach lapha iMarumo Gallants owakhona ke lapha eMorocco. So nginkathi ke iOrlando Pirates iqeda ke kuveza ucoach wayo umusha abantu abaningi lapha ku social media bamangele especially ke ama fans ayo iOrlando Pirates ngenxa ukuthi kade beyitshela ukuthi kuzoba uRulani Mkwena ucoach wayo iOrlando Pirates and beziningi ke beleke indaba ebeyivezwe ngamasource amaningi ahlukahlukene athembakele ebeyilinkayo na ku coach uRulani Mkwena nayo ke lapha iOrlando Pirates. So lana ke mbukeli kune indaba ke seyivelile indaba ke ithinta yena uMkwena nayo ke lapha iPirates ukuthi ke yingani yena uRulani Mkwena egcine engayijoinanga iOrlando Pirates. So laba veza ukuthi ke iPirates ibimfuna ke na ke lapha uMkwena ukuthi ke bewucoach wabo omusha and ke ingxoxo behamba kahle kodwa ke kubeke nokungavumelani between yona ke iPirates naye ke lapha uMkwena ngenxa ukuthi ke uMkwena ebefuna ukuletha ke technical team yakhe ke lapha kuyo Orlando Pirates. Bathi ke mabelandisa kahle baveza ukuthi ke uMkwena ebefuna ke ukuletha lapha uMichael Loftman as assistant coach yakhe kanti ke iPirates ibifuna ke lapha ukugcina kuMandla Ncikazi as assistant coach for yona ke iPirates. So kubeke nokungavumelani khona lapho between yona ke Orlando Pirates naye ke lapha ucoach uRulani Mkwena and okunye ke lambukele bakuvezile baveza ukuthi ke yena kuMkwena nayo Orlando Pirates ideal yabo ibisizophumelela izinto ke eziningi bese bevumelene ngazo inkinga ke kube yiyona le technical team between yona ke Pirates naye uMkwena and ingakho ke Pirates ibeke isichuza omunye ku coach. So zinjalo ke mbukeli yizo ke lezi indaba ke isematheni indaba ke nje itrendayo eyithintayo na ke Pirates naye ke lapha ucoach uRulani Mkwena and ngiyathemba ukuthi ke nalabo abalandeli ade beyibuza ukuthi ke kwenzakaleni phakathi kwakhe kuMkwena nayo ke Pirates njengamanje banazo ke impendulo yizo ke lezi ke mbukeli ade kuphathele zona cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.